Hello guys, we bring it raw, unscripted, unfiltered. Siletha njengoba injalo indaba igama ngomandla wangubani. Uma uqala ukubukela le YouTube channel, sacela usubscribe. Sizokulethela indaba eziningi ezishisayo. Namhlanje sikuphathele udaba oluthinta esilibonile trend enkundleni zokuxhumana, udaba lwezipika zebandla lamaNazaretha. Lapho umfundisi Khoza, ngathi umfundisi noma umshumayeli uKhoza, esola khona umfundisi omunye umthethwa ophethe kwinabasho. Inabasho siyazi ukuthi inhlangano yentsha yebandla lamaNazaretha akwaShem. Ngathi kunemali-ke umthetho, ngoba kunanevidiyo khona umthetho esho khona ukuthi umuntu nomuntu akakoleke u-10 rand kuhlanganiswe ukuze kuthengwe imali yezipika, kuzokombelwa iy'ntambo phansi, kube nezipika engabe kusaswele iy'pika. Nangempela-ke bakwenza lokho, bayihlanganisa imali. Uthiwa uKhoza wagcina ku-150,000, kodwa babange besayibona iy'pika ukuthi zaphelelaphi. Uthi Mthethwa, ziphi iy'pika? Umthethwa zizamileke ukumshayela ucingo, zama ngazo zonke iy'ndlela zangamthola, sithi sifuna ukumuzwa ey'phendulela yena, ngoba sekunamahlebezi ukuthi ngathi iy'pika sezikhona sey'thengiwe, ngoba ukhala ngokuthi bahamba ngey'ngquzungquzu zamaveni. Labantu ababekoleka imali ngabe babenza i-corruption, i-fraud, ukuthi beshaya ngathi bafuna imali yokuthenga iy'pika zebandla kanti benze fraud. Sacela-ke onenombolo kaMthethwa aphinde la singamthola khona kalula, sixhumane naye ke sizwe lolwakho uhlangothi umthethwa ukuthi yena uthini ngendaba yezipika, ngoba olukababa uKhoza siluzwile. Uyakhala ngokuthi umthethwa ngathi iminyaka isiminingi ebambile kwinabasho, kanti inabasho eyentsha. Sengathi shenxe umthethwa ededela intsha iziphathele into yayo.